Asikubele simamukele uPastor Weningi ekubeni kufanele ukuthi-ke lena business ngoba uyimemba noma-ke ungumlandeli. So ngo-9 ekuseni nge-5 ntambama, Monday to Friday, awungi-WhatsApp, uyafona kuphela. Sibhekela udaba lwamaphupho. Kuyenzeka uphuphe iy'cathulo ey'ningi zingaphandle, uyifake endlini. Kunombukeli la noma umlaleli uphuphe-ke la eqoqa iy'cathulo, eqoqa iy'cathulo ezingaphandle ezifaka endlini. Uma uqoqa iy'cathulo ezingaphandle uzifaka endlini, nakhu esingakusho ngakho. One, esikhathini esiningi uma uphupha iy'cathulo eziningi kuwuphawu olungaba oluhle nje uma usifaka endlini. Lokhu kusho ukuthi kungenzeka unobizo lobuholi nogcobo lokufuna nokulandela nokubuyisa izimvu eziningi ezilahlekile ebandleni likaNkulunkulu. So abantu-ke noma umuntu angaphupha ebona iy'cathulo eziningi zingaphandle kodwa-ke ebese ey'qoqa ey'buyisela endlini noma ey'faka endlini. Lokhu kusho ukuthi-ke kungenzeka unalo lo bizo lokuba umholi nokugcotshelwa ukufuna nokulanda nokubuyisela izimvu noma kabantu ebandleni likaNkulunkulu. 2. Ngokwesintu, uma uphupha iy'cathulo eziningi, wuphawu oluhle uma uzifaka endlini. Lokhu kusho ukuthi kungenzeka ukhonjiswa ukuthi kunezidalwa namathongo angalandiwe asengaphandle komsamo okusamele uwalande, uwabuyise futhi uwafake ngaphakathi ekhaya. Kuyenzeka-ke uma ubona iy'cathulo ezingaphandle noma zingaphandle uthole lokhu kukhomba ukuthi-ke izidalwa zingaphandle noma amathongo angaphandle awakabuyiswa, awakafakwa ngaphakathi kwekhaya, yabo. Kumele uwalande uwafake ngaphakathi, yabo. 3. Kuyenzeka futhi uma uphupha iy'cathulo eziningi kube uphawu oluhle uma uzifaka endlini, lusho ukuthi-ke kungenzeka kumele uhole izingxoxo zokuhlambuluka nokubuyisana namalungu omndeni angahoshelani ngenxa yey'nkinga nezinkulumo nezingxabano. So uma kumele kube khona ukubuyisana kwamalungu, kungenzeka uthole ukuthi amalungu omndeni awazwani, awahoshelani, awangenelani. Kumele-ke kuhlanjulukwe, kubuyiswane, kuxolelwane, kuthelwane amanzi. Ungabona-ke lezi cathulo ezingaphandle uzifaka ngaphakathi endlini. Siyathoba, besibheka la uphupha iy'cathulo ey'ningi zingaphandle kodwa uziqoqa wena, uzibutha, uzithatha uzifake endlini.